Namhlanje ngimnika igift kwi-Mother's Day. Siphe ngimnika sona Nkosi ikhezi yokuvula yonke indawo. Uyazazi ifiso zakhe. Fisa umuzi Nkosi, ufisa ukuvusa umuzi wakho Nkosi. Akabene Nkosi umndeni wakho, ukabene wodwa Nkosi abazwani. Baqatshaniswe abathandazi, baqatshaniswe izinyama. Banukela ubuthakathi bona bebodwa Nkosi. Basibabheke Nkosi yamakhosi. Oh, siyami Jesus. Bayede Nkosi Jesus. Imoya yamadimoni Nkosi ngiyayikhuza namhlanje. Imoya evala imali kuyena Nkosi ngiyayikhuza. Ithi noma isifikile imali Nkosi angayiboni iphelele. Babona amandla ngiyakhuleka ukuthula ubufakazi ngelinye ilanga. Akanginika ngamuntu, akanginika ngasigubhu kodwa wangisiza. Sakhuleka isinto Nkosi. Ateka amaketha. Ngegama likaJesu. Sinda nganina ikazi igache sula kinga sinda nganina
kufanele sinifundise ngoba masinganifundisi abaningi anikwazi ukuhlukanisa ngoba sinitshela iqiniso. Ngizokhuluma ngesono, ngishaya isono namhlanje. I'm not against anyone, but inkinga yenu anikwazi ukuhlukanisa. Basesontweni inkinga bakwazi wenzani? Hayi. Ngoma sezayona ithi hlukanisa mzalwane. Hlukanisa mzalwane. Sinohlobo labazalwane abaze esontweni ngoba vele ngiyeza ngoba umeli uzobe khona. Kunabazalwane abafaka iring. Kodwa inkinga akakwazi ukuhlukanisa. What is the meaning of iring? Uma usushadile sekufanele uqoqe indlela zakho. Lezi indlela zabafana ohamba sekufanele uyishiye. Ebese uzala kabusha. Ngikhumbula iBhayibheli uma ngelinye ilanga uNikodimo ebusuku kuthiwa uNikodimo uyokuzala kabusha ngokwesisu samanzi. Uyawarisheka uNikodimo. Uba namahloni ushaya ipride ngenxa yokuswela ulwazi. Uyavuka ebusuku uyahamba uyanyonyoba. Uthi mayifika kuJesu uthi lalela. Abantu abasangibona, abantu angekho sangibona. Ngenxa yempakamo uthi ngitshele ngizobuyela yini esiswini sama wami. Amen bazalwane. Amen. Namhlanje solukhuluma iqiniso. Ngithanda iBhayibheli bathi qaphela ngeinsuku zokugcina. Umbusi uyonjani? Uyovukela omunye umbusi. Kuyoba nezifo ezingalapheki. Ngibona mina sakusagcineni manje. Umhlaba usuyagoqa manje. Nina nikubona lokho. Lithi iBhayibheli qaphela ngeinsuku zokugcina kuyoba nabaprofeti bani? Ayi. Ngoba phela abazalana nifuna iqiniso mase sikhuluma iqiniso ngifuna ukukhuluma. Kuyoba nabaprofeti bani ngapha? Sibabonile. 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 Umuntu ukuthiwa uyaprofita kanti ufunde kakhulu. Akhuluma igama lako TV elingaka. Elikhulu. Bese kuthiwa is a prophet of God. Kumele namhlanje inkulumo yalena ekutheni nikuhlukanisa. Ake sihlukaniseni idemoni nomoya oyingcwele kaNkulunkulu. Kunomehluko. uJesu mayihamba ezulwini uthi ngizonishiya nomthokozisi. Wathi mayinyuka bazwakala bonke bekhuluma ngezilimi ezehlukahlukene. Ngaleso sikhathi umoya oyingcwele wawusufikile usukhuluma. Kodwa uzuqaphele nedemoni liyakwazi ukuzenza umoya oyingcwele kanti akudona. Inkinga yena nikwazi ukubona ngoba kwayinina nithi maniqala nize esontweni nisuke lingcolile. Hey sinohlobo labazalwane njengamanje masingaye lifestyle uzomthwele nje. Asisasho ukuthi bayadakwa. Sesithi uzobathela benjani? Kufanele kwenzeke kanjalo. Ngoba ubaba wakho uma okuzalayo umezophuza phambi kwakho nawe uzophuza ngoba vele lento yenziwa ubaba. Angithi phela sibuyele emuva ukuthi mina ngikuthola usumdala. Kahle kahle wena wathatha ukukholwa. Kubalekile lokho. Mawuthi ngiyayikhetha inkosi noma impela mina izwi likaBaba uNkulunkulu namhlanje ngiyalithatha, walithatha kubani? Ubani wakubusisa? Mele sibuyele nakulokho. Siyobheka. Ngithe angikho personal. I'm not personal. Uma uyizwa lento angathi ingene, owazi ukuthi namhlanje ngisesontweni. Uma uyizwa nje iyashaya, usesontweni ke namhlanje. Sinohlobo labazalwana abangakwazi ukuhlukanisa ngilapha namhlanje. Ngizovula iverse. Ndiye versini. Hezekiah 37 verse I think 1. Angizwa? Yes. Ngisandlalela ngiyaya. Kunala ngiyakhona. Kunala ngiyakhona. Umxolelo wena uthanda ukuthi ngimthanda Nkosi yami my prophet. Cha. Isono siyobuzwa kumina.
Sineyidakwe esontweni. Kudakwa kuze kudakwe noma mfundisi. Ingoba ukuhlukanisa abanakho. Abakwazi ukuhlukanisa ngoba iqiniso silihlala phezukwayo. Kufanele phela sikwenze lokho ngoba sikwenza laba abadakwa kakhulu yilabo abathenjwe kakhulu. Uma ngimbona usisedakiwe mangike ngamkhuza uzoyeka isonto. Akayeki iqiniso lasi. Iqiniso sozolikhuluma. Sizoshumayela kukuhle sishumayele kukubi. Sizoshumayela kukuhle. Siyamazi impela usisinele webirthday unesoprano emnandi. Hey mnandi mayidakiwe Hennis. Yabona guys lithi iBhayibheli kunendlela ebukeka inhle. Kanti isiphetho sayo sikufa. Mina uzongizonda kodwa ungizondela iqiniso. Njobe ngikutshelile. Mina dakwa uma waphenduka wakhetha inkosi la. Owazi ukuthi vele uzophuza. Ungizwe kahle khona ongangizwa. Uma inkosi wayikhetha ngoba ubona uKhehlelezi noma ubona mina ngikhulume ukuphila kwena ngakubusisa. Hayi ngeke uphuze, ngeke ubulokothe. Ngoba isibusiso wasithola. Siyabuzonda utshwala futhi siyakwazi ukuhlukanisa. Angeke uthi mawukholwa uyotholakala ushaya amapiano phansi phezulu phansi phezulu. Hayibo njalo. Makholwa ningayidali traffic kulabantu abalapha nabasezweni. Nabo basonto esontweni lawo, nabo abakuphinji la. Ngiya-understand amawusebenzi. Awungifundele lapho na isihloko sendaba. Hezekiah 37 verse 1. Isihloko sithi isigodi samathambo omileyo. Lalela isihloko sendaba. Isigodi samathambo kanjani? Omileyo. Nanka amathambo ngifuna ulalele. Namhlanje ngikhuluma ngalento oyithandayo. Kodwa ngeke ngiyenze. Ngikhuluma ngeprophecy, ngikhuluma ngokuprofetha. Kahle uprofetha kusukaphi? Ukubaleka koprofetha kuyaphi? Ake sikhulume ngesizwe number 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Yeah. Sangikhipha ngomoya kaJehova sangibeka phakathi kwesigodi. Lalela. Isandla sikaJehova sikhipha abanye bethu la. Kunabantu akade baziwa ukuthi every Sunday uyowenza Sunday chillers. Kunomuntu esimbambezelayo njengamanje. Athi akaqede lo muntu ngoba ngisaya khona. Kunemali yami ngiyiqedelela ngisawo relaxa. Ama ice ase right ya WhatsApp manje. A right yini ama ice ngoba ngiyeza ne Johnny Walker. Usesontweni njalo. Hey bazalwane. Hey njalo. Hey bazalwane kuyihlaza ukudaka komzalwane. Ngoba uthi mayisedakiwe ingoma yonkale ebuyayo eyasesontweni. Umzalwane uthi mayiseplake kahle sisekhanda impela iHannis. Kubuya ingoma yasesontweni. Ayi aningeyiswa bazalwane. Yabonisa yini masesidaka kahle. Isiphakathi usumbambile ubhiya ngoba kuyazi ukuthi lo muntu kunento eyamngena kodwa ithe mayimngenile wayimixa. Hallelujah. Insizwa naye siningoma mayidakwe kahle icula ini ubiza ushemele ngoba kuvuka lokho kwamngena. Isangoma masesidakiwe kuvuka abantu abadala ebesebiza ingoma zobungoma bese yahlabelela. Yeah. Njalo mkhulu. Njalo. Hawu wena mawudakiwe kanti kuvukana. Nazo bazalana sikhulume iqiniso. Nazo izifebe. Igama lesaBhayibheli lelo. Nazo masezidakiwe behlela ngezansi. Hey sengikhuluma enye into. Ngisakhuluma vele. Uma nazo sangenwa. Uma seyidlile wayini. Ufuna umuntu wesilisa eduze. Ngoba wangena idlozi elimbili abafana. Lithe mali mngena nafike lahlangana noTshwa.
lezi zinto ziba i-combination mase siwu-2 ebese mayisebenzile kahle ebese lento iyehlela ngezansi athi ngambuka ngamthanda uGayi bashintsha namagama ya bayawashintsha amagama athi uGayi akuseyena umfana sakuyini ya uGayi bese siba nalabo abangenwa elinye nabe demon ngoba phela nayo imoya omele siyikhuze ngithe ngizoshumayela kukuhle ngishumayele kukubi naye lo wangenwa lithi iBhayibheli owesifazana angagqoki impahla zabantu besilisa nabesilisa bangagqoki owesifazana kodwa kunabesilisa bathi masebephuzile uzozoba intombazana athi we anginanda mali ngithe angikho personal ungayibona ikali kuhlaba wazi ukuthi namhlanje angeke utshumayela ngiyaxolisa noma ngakujwayela afikile kodwa ngikhuluma iqiniso noma ngifa ibhokisi lihlele phansi ngifuna nisho nithi kodwa iqiniso belibeka noma ukwenza uze wazi ukuthi umfundisi wami akayi-approve ngake that was not approved iqiniso abazalwane sonimele mina nginokuthi mangihlele ngibuka edumisa hey ngiyawubuka udumisa ngiyabuka YouTube ngithi ngiyadabuka mangibona abaprofeti uma ngibona izinyanga bedlala nithi abazi ukuthi lento sayihluphekela kakhulu asivukanga silento esiyona kodwa bona basenza iqiniso sebehamba ngecompetition nangebusiness asasonke let's face the reality asasonke uma ngibona beyigroup kanjena sengiyabala okay la installment semoto yami siyaphuma asasonke asilikhulumeni iqiniso nani anisasonke uma niza la esontweni hey umkhuluma ngangipick up Nkosi yami angitshela inkinga zami ngempela ubhekane nenkinga uhlulwa yini ukuthi phakathi nezinsuku love emsebenzini uze kumina uhlulwa yini ngoba izambane lilodwa malibonile lispoiler naleleli so which means wena mawuza nomqondo ukuthi wena uzofuna ukuthi uprofet esontweni nalona uzomfaka lo mqondo izogcina affect isonto lonke qhubeka sizwe isandla sikaJehova sasiphezu kwami sangikhipha ngomoya kaJehova sangibeka phakathi kwesigodi sasigcwele amathambo wangidlulisa kuwo wawazungeza beka ayimaningi kakhulu ebusweni besigodi lalela uJesu laphana ungabisabheka amathambo kokuqala kunezinto azokwenzela zona akudlulise ungazi ukuthi udlule kanjani niyangizwa bazalwane uma lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kumesaba uJehova kunabantu abangamesaba uJehova kodwa abasaba mina hayi ungangisabi mina ungangisabi ungisabani mina qala kokuhlakanipha kumesaba baba uNkulunkulu umuntu athi hayi ngeke ngikwenze lokhu phambi kaMkhulu kodwa phambi kaNkulunkulu uzokwenza kunomuntu njengamanje othi angeke ngijole esontweni kodwa ngizojola eThekwini ngikhuluma ngendoda eshadile kunomuntu wesifazana owathi mayizalwa noma ekhula wayengawadla amapilisi edepression uwaqale ngenxa yendoda yakhe uma ungakabi ready for umshado yima kancane dlala uqede uma usuqedile ukudlala bese uyaqala into yakho kunabantu besifazana abastress amadoda commit suicide ibhlungu inhliziyo yendoda ngoba noma iyo report ishayo endlini iyo report epolice station iyahlekwa izithatha isinqumo sokuthi ngcono ngiziphambele umthetho ngesandla ningawabona amadoda elana amanyane imkhaba yestress kunomehluko phakathi komkhaba wemali nomkhaba wotshwala nomkhaba westress ngizokuchazela yonke kunabanye enhlala nibabona benemkhaba nithi awucha waziwa nemali waziwa makahle ubhuti kanti owestress
Ningababona behamba. Thawushem une 6 pack. Stress. Inkinga sigibelena ama wave. Shonga futhi umuntu wesilisa. Ngoba khona abantu besilisa abangakwazi ukuhamba bayokhuluma kwabanye abantu. Azabona into engcono ukuthi ngcono ngife. Azabona kunabantu besilisa abaphuzayo. Elithi manje babona bephuza nibasole. Abaphuzi ngoba bethanda kodwa abaphuza ngoba babhekane nenkinga endlini. Indoda ithi mayibuyele endlini ingene enkantolo. Lithi iBhayibheli mthobele muwashinyawo menza umqi akabe inkosi yakho. Indoda ithi mayifika endlini izizwe inkosi. Noma bangayidelela kanjani esontweni bayibize ngamagama kodwa ithi mayifika endlini ibe inkosi. Inkosi ngaleso sikhathi athi noma sebemthukile kodwa athi ukhona umuntu ongithobelayo. Ezami ingane ziyanginika inhlonipho, owami umfazi uyanginika inhlonipho, uyangithobela. Ngabona usukhomba indoda uthi yabo wena. Mark my words. Akudlula 2 months nobe seniza kukhehlelezi. Nizofuna umuthwani, imizwa ayisavuke yakhe baba. Amere nakasangithinti, imizwa ayisavuke. Ukhona ushaya ngesithitho. Isithitho umlomo wakho into oyikhulumile. Phela uJesu wakhuluma into eyodwa. Lithi iBhayibheli wathi la mathamba asanganjani? Into ayikhuluma. La mathambo asengaphila futhi mayikhuluma lento yenzeka. Awuqhubeke ngizwe. Wangidlulisa kuwo wazungeza bheka ayimaningi kakhulu ebusweni besigodi. Uthi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawo mathambo angaphila na? Ngathi Nkosi Jehova wena uyazi. Lalelana. Ngiya imagine Hezekiah. Ngiya imagine mayifika ufakwe endaweni emathuneni. Angazi noma kwakunemisebenzi njalo kwakuthi abantu mabeqeda kwenza imicimbi balahla amathambo. Bathi mabeqeda balahla amathambo. Lalela amandla kaNkulunkulu. Lalela amandla kaNkulunkulu. Uphinde ukukhumbule amagama ami. Ngithemba into engishumayela, I practice what I preach. Namanje futhi ngisasho. Khona wakwabuza Facebook mangikhuluma ekhosini. Ngithi mina ngikhola 50%. 50% enkosini, 50% ibheke emasikweni akithi. What I want to ushumayela esontweni ubatshelana. Cha, nginitshela iqiniso namanje ngisasho. U50. I wonder Nkosi yami uJesu ngoba kwakuyinyanga kwakuhlanganisa lokho uJesu. Hayi kancane. Cha wayihlanganisa hayi wayigaya yena. Ingisho kanjalo. Phela uma ehamba uHezekiah isikhulumile lento kuyena. Uthi ayilalela tshela labantu nje. Lamathamba lawo asengaphila. Uma kwakuwena unganawo umoya wawuzogoloza ukuthi angiyi kulamathambo ngoba asemhlophe. Kodwa yena uthini lamathambo asengaphila. Ngifuna uzweke la. Kunabantu abathi mabe prophetwa ayithathe kancane into. Atha uyadlala lo. Nala we profess. I want you guys to teach you. Ngifuna ukunifundisa. And ngasho ngathi MMI. You must be the most clever. Abantu abaclever ukudlula bonke. Noma befika abaprofeti. Ngifuna nime kanje nimbuke kuqala ethi okay umprofeti. Kunabanye othola sebegcuma seberufini. Oh no hallelujah amen. Umuntu uyambuka kuqala. You know prophecy guys. Uma ngempela umuntu esemoyeni kaNkulunkulu. Ngisho ku YouTube. Mayiqala ethi yazimandla kunenkinga kanje. Kumele connected nawe usekhaya umbuka. Uza ukuthi lento iya connecta nami. Lona planayo. Awuyayizwa lento uthi uyayisho lento kodwa mina ngimzwa lo muntu. Lo muntu kunento engamngenanga kunento eshodayo. Kunomuntu oqala plake. Ashaya iSminoff. Ngoba kuthiwa iSminoff siyayisana enkosini. Ngiyafisa ngelinye ilanga ngebirthday yami ngomhla ka 5 August nike ningithengele. Hayi nje just for my birthday.
Ngishaye nje 15 minutes before ngene esontweni. Ngifuna ukubona kuyenzakala. Ngizolala. Hawu, wazi kanjani? Ngiyamuzwa. Yayizingane yami. Uthi mkhulu uzolala. Siyakulalisa mntanami. Hey! Hey ngoba siyiphethe ida kwa esontweni, ubuhameni. Hey niyadakwa makholwa. Namhlanje ngizokhuluma ngotshwala. Kunomuntu wamitha ngemistake ngoba wayidakiwe. Kunomuntu waqoma wangena esilingweni umfana wamdlisa ngoba wayidakiwe. Wangena ngemistake. Angiwazi mina umuzi wotshwala. Angiwazi umuzi wotshwala. Sithi isilungu, a clever man will sell drugs, but he doesn't take them. Yes. La ngiyakhona ngithi ke ngiyawazi umuzi womuntu oyi businessman odayisa utshwala ongabuthathi bese uyakho umuzi. Kunomuntu addicted manje ngeke ngayisho lento ngisaqala. Ngathi umntanami uyazamla lapha emuva. Kufanele azamle ngoba ibhabha la sikhona mntanami. Abakubona ngajampisi. Ay! Mntanami. Abambonanga. Ay. Kwamnandi enkonzweni. Nisekhona. Awuqhubeke nale verse. Kufanele babaleke. Ngoba kunala isasingena khona. Kufanele babaleke. Ngoba kunala isingena khona. Zonke izidakwa. Ngesixhosa iziyotshwa. Ziyayotshwa. Hey bazalwane ngiyakusaba ukudakwa. Ngoba umuntu odakiwe hey ila akhuluma khona amaqiniso. Athi azongibona mina nginje. Yazongibona nginje. Bese uthi hawo yebo. Ngiyabusaba utshwala. Ngiyabusaba utshwala. Umuntu wadala utshwala. Umuntu owadala usathanism. Ngoba usathanism ngithehlukanisana umoya. Usathanism lamalanga usebenza ngendlela. Ufika into ayibusisa usathanism bese iyaduma. Ngike ngahlala ngabuka ama celebrity mina. Uma ngihlele ngibabuka kanje nginoprofeta. Just ngingatshela umuntu ngifuna ukwazi ngayo umuntu. Ngike ngabuka ama celebrity amaningi. Abaphephethe umoya kaSatanism ukuze badume. Hey. Ngibona abaculi. Abasha. Abafike baphephethe umoya kaSatan. Base beyaduma. Umuntu wakhona noma ngacula ingoma athi futhi nonke ningajabula. Yes. Nizojabula nonke. Uzawemana hayi futhi. Kufanele ngoba inesibusiso sika Satanism. I'm sorry to swear. Awuvele kodwa ikhona enye ingoma. Ithi futhi. Uriki. Ayikho leyo ngoma. Ngene ku YouTube nizoyicheck. Ethi futhi bayithanda kabi. Nakumaskani iswani. Bayayithanda basukume babe ngenya. Ingoba vele nina ni ama dancers noma ni ama backers kaSathane. Sister Bettina mkhulu. Nane Sister Bettina. My Sister Bettina. Oh, Wema. You are the dancer of the devil. Niqine bazalwane. Namhlanje ngizosho kanjalo niqine. Niqine kakhulu. Umhlaba usuyagoqa manje. Goqa impela manje. Kudingeka ukuthi makuthi uyakholelwa kulosisi. Ungabisanyakaza. Noma befika bethi bagudlula kuyena. Kodwa ume nje. Alifuneki ithatha bazalwane umuntu owuthathekile. Umuntu othi makungamenyezelanga ukuthi inkonzo izoba ikhona akeze esontweni.
Umuntu ethi umkhuluma engakhulumanga ku Facebook, wangakhuluma ku radio, akeze esontweni. Uthi mayizwile ukuthi umkhulu uzobe engekho esegoli, athi angeyi ngoba uyithatha. Wena uhamba nomoya. Uma umoya uphephetha uyale, nawe uyangale. Uma uphephetha uyale, unawe uyangale. Thina sazi abantu, kunabantu esingeke sibancome la, esibaziyo. Abantu ngesilungu okuthiwa abaloyal. Abathi noma kuthiwa akunamuntu, kodwa uzofika ame nombeli. Mabe u3 uthi si right. Mina ngiyamazi umhlengi wami. Ngiyakudabukela ke wena. Awusonti ngoba awusonti. Uneyinkinga kahle kahle. Awusonti uneyinkinga. You are here to solve your issues, then you go. Uhamba nabathendayo. Makuthiwa manje kuno Dr. Briggs. Oga Briggs. Phela lento ngithi ngiyibona ku YouTube. Ku YouTube kuyashiya ukuthi laba ababuka uKhehlelezi bayambuka noZibani. Hawu, laba ababuka mina babuka nesitha sami futhi. Kanti nenjani nje? Ngiyabuza nenjani nje? Yazi nina nikaze nivele le inkinga nini? Inkinga engikhuluma ukuthi anikaze nivele le inkinga. Inkinga ibandla okufanele libhekane nayo. Yila kuthiwa umfundisi wakho udlongolile. Urayphile straight and is behind bars. Dlongolile ingane na 13 years behind bars. Bese ngibona ukuthi abazalwane bazoyenzana. Kuyaqala bona. Ya vela kade ngambona. Kade ngambona ayikho nje indaba yakhe lo ayikho. Kodwa laba bamile. Hey bazalwane ngeke ngakhuluma ngenye into ngelinye ilanga. Khuluma bazalwane ngamadoda amathathu ayisesiphambanweni. Kwakuno Jesu. Kwakunobani futhi omunye? Khehlelezi imani igama lakhe ngiyalifuna ningalibalekeli. Ubani? Anitshela ngama. UBarnabas. Hambani ufunda iBhayibheli kahle. UBarnabas nje. Hawu. Kanti nilifunda kanjani? Bazalwane nilifunda kanjani iBhayibheli? Nina nazi Khehlelezi isiZulu. Lithi iBhayibheli bazalwane, uBarnabas uyakhuluma. Uthi lalela, wena phela ngithi uyazenza izinto. Awusikhiphe phela. Phela uBarnabas bazalwane omunye wayeyisela. Ehlupha. Njengokhehlelezi ehlupha ngomoya. Phela the word Barnabas comes from there. Ngoba nami ngiyahluphela ngomoya. Mina ngifike ngihlakaza into yabefundisi beyiplanile. Udlu ngihlakaze yonke le baphela bathi onkosi yami lompana lona. Akafi ngani. Njalo. Hayi ngoba ngiyahlakaza ngidlala. Ngiyahlakaza. uBarnabas uthi ndoda sika. Lithi iBhayibheli kunomnye wayiphethe imbazo ehamba eKapa ku. Uthi mayifika kuJesu, uJesu umukela isimo. Uthi Nkosi ngiyamukela manje simo. Mayikeda kumukela isimo umphefumulo uphuma uhamba. Kwabonakala umhlabathi udabuka. Laba babemkapa babonakala bebaleka bekhethini. Amen bazalwane. Hallelujah. Amen. Up until ubona amandla kaNkulunkulu. Noma up until uzubona ukuthi uKhehlelezi unamandla. Kunezinto ezizowenzeka. Abanye bawungivuma maybe the day ngidlule emhlabeni. Maybe the day ngcwatsho. Babone kushaya lightning. Abanye bayothi lo muntu unamandla, abanye bayothi izilwane zakhe. Ngoba vele bazalwane, mawunamandla kufanele bakukhulume. Mawune message oyidlulisa kubantu, kumele bakcreate izinto. Nani la bazalwane? Kunabanye abathe mase bengena kule nkonzo. Zashintsha izinto kwathiwa vele unithwalisile. Ngaze nganithwalisa bo. Ubhesho ngokuyithengela ibhuzi lakhe leliya u12. Umbongeni ngokwenza inkonzo yakhe leyana yenze
Emarisburg vele ayikho into ezoyenza into enkulu kangaka uthwele vele unolihle simshayeleni izandla abazana ngibonile kancane sishadile ithenga imoto eyishuthi ngibaholela kamnandi uthwele imani ke ake ngibuze bazalwane ake sibe advanced singaphindi sisho ngesizulu asisho ngesilungu yini ukuthwala yini ngeke phela ngizotoliva phela ngafunda kancane esikoleni mawufuna ngitolikele ngikunika i-definition of sacrifice zokutshela usacrifice abawusuthwele ufika uthwale kuqala mawuqeda kuthwala then isethwala bese sicela ini i-sacrifice yini ukuthwala ngesilungu okay uyasho naye nangu uyazama ngizonichazela wonke lamagama uthi initiations for riches usho kanjalo ngeke ngifuna ukuthwala inkinga belunganisha ukuthi bathwele ngoba liyanhlula leli gama I can say boss you're thwele athi umlungu what I man never mind you go never mind kanjani tshela umlungu wakho ukuthi uthwele I can see umlungu you can see what but I can see whatever you say but I can see you can see what you so shama side yini you too rich yes I am rich I'm a hard worker but you toilet what is that umlungu angazi ukuthi ingoba niyahluleka ukukhuluma lawo magama ngeke uze umntwana etshela omnye umntwana ukuthi uthwele ngoba ngi-understand alikho igama lokuthwala esitswaneni noma spade alikho kodwa ngapha esizulwini isimple abantu abaningi babalekile esikolweni bebaleka befuna ukuyoba izangoma befuna ukuba izinyanga ngoba bebetshela ukuthi impilo ikhona ebunyangeni bazalwane ayikho impilo ebunyangeni sefana nasemateksini uma ufuna umoya engcwele kaNkulunkulu nonke ningaba nawo umoya nonke uma ningalandela lento engiyishoyo linda uthandaze urwala mara bathaba ababuye ka urwala matswana ababuye ka urwala mara ko urwala mara ka akiso ukuthi bathu bere muthu wo urwela amazulu nami I count myself there but you won't hear me minding someone else's business because I mind my own business. How can I mind your business in Sahlula yami? Thwele usizwa abantu uyithengele chain yakhe right isithwalo sakhe soxaka yena angithi nizwini ningaphindi nisho lento yokuthwala ngiyanicela ma usonta la noma umlandeli wami ungibuka ku YouTube hlonipha i-territory yomunye umuntu ungayixaki ngokuthi wenzani ngisho kuthiwa udayisa umzimba indlela yakhe yokuphila ngisho kuthiwa uhambe bamba inkunzi indlela yakhe yokuphila mina ngiyixaki ngendlela engirespecta ngayo indlela abanye abantu elinye ilanga ngeke ngaphuca imoto yami mina bayithatha ngesibhamu 2 weeks last week bayithatha abafana keep isibhamu kaka hey boys dathatha imoto yami yahamba lalela kuKhehlelezi uzuthi uhlonipha indlela abanye abantu imoto abayithatha abathatha imoto engamakiwe abayazi ukuthi kaKhehlelezi abazilutho bayobona sebephambili ukuthi phela sithatha imoto yomuntu wrong la mabethi tracker iyacinga itracker abafana sebenza abadume ngazo ayikho hamba straight kwaku 1 o'clock ekseni ngaya ngqo la kunemoto yami khona ngafike ngayithola imoto yami bathi mkhulu siyaxolisa besingazi ukuthi yakho besisebenza ngathi lalela ngiyanixolela ngoba benisemsebenzini
ngiyanixolela emsebenzini. So angiyimind indlela omunye umuntu, indlela nabasebenza ngayo. At least abangayithathi yami kodwa bathathe izitha zami. Hawu bazana ngikhuluma iqiniso mina ngathi ngithandaza ngathi inkosi bebeyithathelane yami bengathathe izitha zami. Ibinjani yami? Ihomework engikunika yona. Ihomework engikunika yona. Ngicela uhambe. Uyithola kuqala wena wedwa, next week bese uyabuya. Petty envelope. Not even an envelope. A small paper, piece of paper. Mkhulu sengilitholile italent lami ukuthi likuphi. Kunomuntu engambuza nje into simple. You. Yini talent lakho? Angilazi. Yabo? Kodwa mangamnika 30 minutes ahamba lapha aphinda abuye. Angabuye selazi talent lakhe. Yazi why? Uzoconsulta kumngani wakhe. Kunomuntu ophila impilo ngoba uphila impilo yomngani. Is being controlled by a friend. Mani suka la ngoba ngithamba nobheka ama talent wenu. Nisazo consulta kubangani benu. Abanye bayohamba bayo consulta kubazali. Lalelani. Ukuthwala wonke umuntu uthwele. Ngiyantshela ke namhlanje. Ukuthwala komuntu kusengqondweni yakhe. If you are lazy to think, then uzohlupheka. Wonke umuntu mayizala uzale efumbethe. Bese bakuwena uthi mawudedela lento uyidedelela ba. Kunomuntu ophila ngokubulala. Naye uyithathele isinqumo sakhe. Obulala ngenkemba naye uyofa ngenkemba. Mawuhleba abanye abantu nawe uyofa ngokuhletshwa. Mawubulala abantu ngemithi nawe uyofa ngalowo muthi. Mawufeba uthatha amadoda abantu nawe yakho izothatha umaqondana. Ngoba ukho umgwaqo ohamba ungabi ne dead end. Uzofeba ekugcineni. Uzothi sengiplane ukuthi ngitholele umaqondana nami. uNkulunkulu bese yakubusisa ngesithithi sakho Nkosi yami. Bese isithithi sakho bese kufika omahlakanipheni. Usu serious. Bese beyamthatha. Ingani ushayile ziyayindukuza ke. Next week ngicela ukuthandazela italent lakho. Mina uNkulunkulu ngathi mangilele ebusuku wathi lapho thinta khona kuyophenduka kube igolide. Can I pray? Ithi ngoma phefumulo wami ekalundi akekho kwazi ukuyicula. Ilanga lami seliyoshona. Phefumulo wami. Uphambi sandla hleli phansi lapha. Yes, ngiyakuzwa ke mntanami. Yes. Inkinga unenkani ukuphakamisa isandla. Imake fikile. Wacula kamnandi kabe ungadaki uzona. It's a question efuna nje answer. Ubungadakiwe. Qhubeka mntanami. She's so talented. Lalela fikile awufuni ngikuthwalisa. Awusize mkhulu. Iman anifuni ngimthwalisa ufikile. No, mina ngiyayithanda iphase ahamba ngayo. Lalela ningizwe. Ufikile usahamba ngepace original awunikwe uNkulunkulu. U1 room ahlala kona wakhe. Amandla akhe. Uma engareceive umoya kaSatanism okumenza dume. Trust me. Italent elikena linzima kakhulu nizozwa futhi uhamba imazwe. Kodwa uma uzungavumi fikile. Hamba ngalamandla wani koNkulunkulu. Ungavumi futhi. Hamba ngalamandla. Kubeka ngithi. Ilanga lami. Ungasibeki phansi leso sandla. I'm praying for you gift yakho manje. Kunabantu abanama gift okuhleba. Igift yokuqoma. Igift
i-gift yokulalela ama-advice abanye abantu. I-gift yokutshontsha. Mawuyazi icule. Ushoda ngomelusi. Ushothi manje ngaphendulana kanje. Manje ngaphendulana kanje melusi ngeke yenzeke lento. Jesus. Phela basalane lalelana. Mina yonke into engiyenza ngicontrola uNkulunkulu. Kunabantu engababona engathi mangibabuka ku YouTube ngathi mangilalela umusic wabo ngabona ukuthi labantu baphathisiwe laba enabantu abayiboni lento ngoba you guys are dancing for igitara kaSathane. Labantu babusisiwe laba bo-YouTube. Kune message abayidlulisayo enanizwa leyo nto. Yabona ke ukuthi makudlala ingoma kaMelusi noma kudlala kaPikile uthandaza uwedwa. Utshela abantwana bakho ukuthi ake sithandazeni. Kunento ozoyireceive. Ake nisho lento. Yazi aniyazi kodwa nizoyisho namhlanje. Angithi yayiswa lento. Stand up. Asimeke inyawo ngizwe. Yayiswa lento. Yes. Lift up your hands. Yes. Yayiswa lento. Mawuyazi uhlabelele lapha khona. Oluthandaza, makuthi hlabelele makuthi thandaza. Yes. Yes. Akukho lapha ngangekeni khona. Into kaNkulunkulu isitha yonke indawo. Yes.
lomhlaba ilanga lami Awuthandaze lapho khona. seliyashona. Awuthandaze awuyikelele. Awuyikelele. Jesus, my Lord. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, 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 yes. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, my Lord. Yes, yes, Jesus. Ilanga seliyashona. Marilyn igama lesilungu lelo. Marilyn ubani lapho kukho khona Umsindisi wethu owasifela ubani lo wayizalwa ekhaya kini ngonyaka ka-1962 owayizalwa ekhaya kini. Lalela, ngalowo nyaka kunento eyisethwalo noma kunento eyenziwa phansi ethuneni. Uyangizwa mthini? Yalandela yayinsila. Uma ngikubiza kunenkinga enkulu obhekane nayo mama, ngibona inzilo emnyama kakhulu. Jesus, uma bewoshipa belokho behlabelela eyaphambili, ngabona inzilo ekhanda, ngayibona yaze uphuma phansi ezansi. Bathi uNkulunkulu bekufanele ukuthi ngabe usayigqokile le nzilo. Abantwana bakho baphelile mama, kakhulu baphelile. Ngabona bephela abantwana bakho azala. Sibeletho sakho ngabona uSathane bathatha bonke. Athi uNkulunkulu phakathi uthini nazi inhlungulo mama. Kwenzakalani ngoba kusala yedwa. Bekufanele ukuthi naye ngabe usanaye la, naye ngoba uzowudlula lo osuthembele kuyo yedwa. Jesus, Asiyamakhosi. Lapho kukho ahona umsindisi wethu owasifela. Lapho kukho umsindisi
Yazi uthe umoya ingcele kimi angahambe yofika emzini wakamthethwa. Uma ngifika kulo mzi ngifuna umkhwanyana wakho, angazi iyofunani khona. Bathi uNkulunkulu mama akekile wena enhlizweni yakho futhi uyayibuza ukuthi kanti mina ngonani kubaba uNkulunkulu aphuka abantwana enganginabo kakhulu ngoba ngisazi mina ukuthi enze kanjani. Mabesuka abazalwane behlabelela uJoji wafa kimi, thandazani lo mama kakhulu ngoba lo mama she is my Lord. Nkosi yami, mina ngifisa nokuhamba. Siyami Jesus. Nabekhaya. Mashongane noma mashangane isibongo sakuphi lesi? Mashanga esasekhaya kini Ngiyazalwa khona. Uzalwa khona. Thank you Jesus. uNkulunkulu bana uthi inkinga yaqala ngo-1962 mayikala le nkinga yakulandela up until now. Umntwana wakho Ngjobe 5. so Jesus Selo yedwa selo yedwa naye lalela uzodlula nini? Lalela uzodlula nini? Lalela ngitshela uzodlula nini? Bengingafanele ngiyisho lento but I will say it ngoba yazi namhlanje ithe ngiprophetic ngizoshumayela. Noma beyiswa sekushone nomkhwenyana wami ngiselele ingane bazulu noma beyiswa bona we give you all.
Izostopa lento. Ngamandla kaNkulunkulu izostopa. Amandla kamoyo ingcwele. Asusa sizonoza. Siyezwakala Izikize abaqobileyo siyezwakala Izikize bosile mama uzawuphila. Baqale badlula umntanakho baze badlula baba u4. Uyezwa? Yebo. Kodwa mama ungixolele mangiprofetha ngiyathanda ukuhlabelela ngoba ngisuke ngifunda kahle futhi ngithandazela. Yebo. Uthi uJesu wami uyaphila ngiyakwesaba noni Mama,
Oyingcwele uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu ongahluleki. Esehambe yonke indawo Nkosi. Wayengena zonke inyanga Nkosi. Wazama konke wathi uyavala kodwa kungenzekanga. Namhlanje ukhethile ngalolu suku kuleli tende elitelelekile ukuthi khona into ezonyakaza. Khona into ezayisusa Nkosi. Angiphethe muthi kodwa ngamthinta ngesandla sami. Uthe uthinta umphetho wengubo yami yosinda Nkosi. Namhlanje Nkosi yamakhosi ehlisa isibusiso sakho. Ngiyakhuleka Nkosi, khumbula abangasekho, khumbula umkhwenyana wakhe. Ingane zakhe zimbheke Nkosi. Ikhona ingane yovela Nkosi. Ezomondla ezoba ubaba ibe umama. Imduduzi yoba ududu igama layo. Egameni lamandla namhlanje usindile Nkosi. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Amen. God bless you mama. uNkulunkulu akubusise namhlanje sindile. Ukubuza umbuzo. Ngiyabonga konke okuvelayo nje okushoyo konke uhleli phezu kwamahlombe ami. Ngikhathazeke kakhulu ngoba nami ngize nje sengathi ungcono ngivele ngihambe kodwa ubuye ngishaya unembeza ngengane ethe umzulu amothe teta wayishiya ingane ngikhulisa yona ino2 years manje nje ngicela ukuthi mhlambe bekhona emngangisiza khona ekungavala yonke lento ukuthi kungaphinde kwenzeke. Ngiyacela nje ngoba nempilo yami ngiyayizwa ukuthakathaka ngizwe nombenzi nje ngicela ukube konke lokho ngikushiya kimi ukuthi nizongisikhona la ngizongisiza ukuba wena laba engengabahlolela emsakazweni ngicela basondele phambili ngizobathandazela. Makukuthi ukhona umuntu eredweni engathi asondele kimi, sondela kimi uzothatha isibusiso. Awukho umuntu engizokunika wona kodwa ngizokuthandazela. Namhlanje lolu suku luhlelo khethile Nkosi ukuthi ngizomthinta ngesandla sakho umntwana wakho. Kunezimpi engizoyilamula Nkosi abhekane nazo. Kunabantu abafungile, fungela yena Nkosi. Namhlanje Nkosi ngizomelana nezitha zakhe. Bheka umndeni wakho ohluphekayo. Bheka umndeni wakho ohluphekayo. Akaza thinteni Nkosi yena uhluphekile. Relationship yakhe Nkosi. Namhlanje ngimnika igift kwi-Mother's Day. Siphe ngimnika sona Nkosi ikhezi yovula yonke indawo. Uyazazi ifiso zakhe. Fisa umuzi Nkosi, ufisa ukuvusa umuzi wakho Nkosi. Akabene Nkosi umndeni wakho, ukabene wodwa Nkosi abazwani. Baqatshaniswa abathandazi, baqatshaniswa izinyama. Banukela ubuthakathi bona bebodwa Nkosi. Basibabheke Nkosi yamakhosi. Oh, siyami Jesus. Bayede Nkosi Jesus. Imoya yamadimoni Nkosi ngiyayikhuza namhlanje. Imoya evala imali kuyena Nkosi ngiyayikhuza. Ithi nobe sifikile imali Nkosi angayiboni Khehlelezi. Babona amandla ngiyakhuleka ukuthula ubufakazi ngelinye ilanga. Akanginika ngamuntu, akanginika ngasigubhu kodwa wangisiza. Sakhuleka isinto Nkosi. Abheka amaketha. Baba ngiyamkhulekela. Baba
egameni lamandla Nkosi yezulu abambusise Nkosi yamakhosi mbusise ngebhizinisi alifisakho Jehova business alifunayo Nkosi mbusise ngalo Baba egameni lamandla Nkosi yamakhosi Siyabonga abazalwane. Phakamise isandla sakho manje. Wethula umthwalo wangishiya nezamethele ngizomethe kanjalo ngokuzihaya sindlela Moyo engcwele ngihona nje ubalesesandla esiphakamayo bayacela abantwana bakho Nkosi onile phambi uNkulunkulu namandla phuma nabaphumayo usale nabasalayo abazama amabhizinisi Nkosi akaphumelele abasibukayo Nkosi abafisayo ukuza kule ndawo kodwa ngelinye ilanga enza imangaliso zakho Nkosi bekhona lebe kude usisa nezitha zethu Nkosi ezama ngayo yonke indlela ukushaya phansi uzungayishiyi ngaphandle kodwa uthi mawuyibusisa Nkosi kufike thina esibonakalisweni ebusuku belele kube yithina esivula amasango ukuze ngelinye ilanga bethula ufakazi Baba ngiyabathandazela abantwana bakho ngamunye kule ndawo ngithandazela ithunywa Nkosi zakubo abangasekho emhlabeni nabangakholelwa kubantu abadala Nkosi ngiyabakhulekela ngikhulekela imishado kulabo abafuna imishado ngikhulekela kuma hard workers Nkosi imisebenzi yabo iyabonakala Nkosi siyababona bayagijima abantwana bakho Nkosi kodwa akekho bancomayo ngikhulekela Nkosi omama namhlanje happy Mother's Day babalekile enhlizweni zethu ngegama lika Jesu babusise Nkosi amen siyabonga abazalwane next week ngicela ukuthi omunye nomunye amasibom nje ngicela ungitest bhala a piece of paper uma bekukuthi awuze ngicela nje kube homework khona kozobhala iparagraph uzibale yangikweleta wathatha imali yami ini ngicela ubhale one thing talent lami nani noma ungavela uede ku2 1 italent lami nani number 2 isono esingihlupha engifisa ukusiyeka Jerusalem zokhanya esi1 isono nenze kuhlushwa amanga uphila fake life idemon lelo yini ofisa uyeke empilweni yakho ngifisa ukuyeka utshwala Nkosi yami emzweni utheni ufisa ukuyeka utshwala namhlanje uNkulunkulu bezokhuluma nawe sisi bengikhuluma ngotshwala uNkulunkulu bekhuluma nawe bakwata abaningi bathi ngikhuluma nabo kanti ngikhuluma nawe ungakwazi inkinga ukuthi abanye seningijwayele kakhulu uthi noma imessage sengidlulisa uthi vele usho kimi kanti angisho kwena sithi silungu
true friend will always tell you the fact. Umngane weqiniso ukutshela amaqiniso futhi. Umngane wamanga uthi noma uthatha isibhamu tasamze udubuluza banatha sambe chomi. Akafuni ukwazi ukuthi umdubulelane. Akafuni ukuza ne-solution. Khona indoda engiyibonile kodwa ishadile. Thatha ithathe emntwini. Akhohle ukuthi umfazi walo muntu uthi i-depression azobhekana nayo. Cabanga bethathi umundoda kadadweni. Stress abhekana naso. Kube kuwena. Kunabantu njenganamhlanje abala esontweni. Uhleka nomngane wakhe kanti bashare indoda. Umdli ithende emuva akazi umngane. Namhlanje ngifuna ukuthi hamba uyongibhalela talent lakho ofuna namhlanje sibusise. Uphinde ubhale isono obhekane naso. Kwayikhona lokuthi unamadoda awu6 3 2 idemon le. Idemon. Bazalane kubantu besifazane abawu10 emhlabeni. Uyedwa nendoda eyodwa. Ku100% 99.99999% bashaya nga 2 3 4. Anginandaba mawuthi wena usho kimi ukuthi wena asazi kulo 1% ukuphi. And it's not good. Ngoba every day sithethelela izono zethu njengoba nathi sibathethelela abasona uthini. Yey. Nidlalile ngenhliziyo zabafana. Nidlalile. Abafana bahamba beshaya isifuba athi nginentombi. Kanti akazi ukuthi usho uNonkroyi. Hey baba, hey. Bazalane sinamantombazane, sinabosisi, sinabomama. Abathi mabenza into abayenza professional. Yeyizwa. Eyinabkenisa. Sha professional. Fakiring yakhe edurayo. Hamba ngemoto yakhe ebizayo. Uthi mayenza lento. Ithi ngamele usithi uthi mayiguqule. Seyikhohliwe nayo. Ngoba ujolile na. Owekajumbo. Owekajumbo. Bengithi stressekile umelusi. Kungenzeka phela sishaya isono. Kungenzeka ngishaya isono nakuyo. Okay. Kungenzeka bazalane ngishaya isono. Hey, khohliwe. Jalo maikhono nomuntu uthimnashe Ibambeke fikile. Usamila kufani kusasa. Siyabonga bazalwane. uNkulunkulu anibusise as from Monday kusasa. I-radio iyaqala i-Dr. K online. Siyabonga futhi siyakwazi ukunibona abasilalelayo. Siyababona impela kakhulu. And futhi makuthiwa kuyafona from 6 kusasa ekuseni 6 to 9 kuzobe kuwumemelo not nosibuhlubuthu nomali basonta la ekhaya nabo futhi nangu memelo umali shuthi lele dabini bese kuthi from 9 to 12 kuzobe kusibutubuthu. Then bese kuthi from 12 to 3 kuzobe kubheshi. Then bese kuthi from 3 to 6 kuzobe kubani umkhulu. Ukuthi bazalane kahle kahle asikho sure mina kufanele ngene from 6 to 9. Sisafuna umuntu lapho ke ozongena from sifuna abantu aba serious bazalane life hii. Ngicela ukuthi ngamphoxa ufikile. Kodwa sifuna abantu abanjani? Thank you very much. Uyazi yena ngichaza ukuthini. Sifuna abantu aba serious esingeke ukuthi kusalalele namhlanje uzolalela kusasa akekho.
So sinama listeners thina a loyal athi mayivula iradio ivula unomphela aseyazi ukuthi memele kuseni nomali bakhuluma ngokuthi then usibuthi ukuthi usuke ekhuluma ngokuthi then ubheshu usuke ekhuluma ngokuthi then uzibani bakhuluma ngokuthi then umkhulu ukhuluma ngokuthi siyajabula bazalwane so far iradio yethu bingakavuli idlala nje yodwa siyisethile the last time si check ibilalelwa abantu abawu 3800 wow sithemba ukuthi ama numbers azonyuka ke manje the first person to support into yasekhaya kumele kube ingane yasekhaya of which kufanele kube ubani thank you very much into engayithola bazalwane the last time kwenziwa ama show kufundwa isupport enkulu sayithola kuphi kwaku abantu bakuphi ingane zase eGoli MMI Joburg hey bazalwane babe support lezi zethu zihlala zidonse emuva 800 some calls calls 2 hours in 2 hours so sifuna ukubona bazali kahle kahle there is a competition kunemonto ofanele uwine le monto kufanele it's either uwina umlaleli noma umsakazo onabalaleli abaningi hey angazi ukuthi ubani lapho maybe kuzoyenza ngiyiwinele yona futhi hawo ngizongena phela nami ngumsakazi nezwa ke into ade Shumela ngayo yokuthwala yamuzwa uthini ubheshu awumbhiwa ndawonye ungena apha umuthi manje lapha ungena apha umuthi abantu into abayithanda bathanda ivoice eradioini bathanda nokuthi lo muntu osakaza uyaphila lo muntu ngiyamuzwa of which ngisahamba phambili kodwa ke bazalwane sizozwa ngani nizwa ezi studio number isikhathi esiningi sesizowa avoid le minye imsakazo sesizoba sendaweni eyodwa uNkulunkulu it's www. Ungena ku Google bazalwane ngicela ukunifundisa nabantu ababukayo futhi la ku YouTube sibafundisa ungena ku Google wakho ube nedata ebese ushaya uW abathathu ebese uthi dot ebese ubhala uD small letter D no R bese ubhala small letter K kubambane lento no A no Y no online kubambane online.co.za uyidownload le app uhlala unayo finish ngiyabonga uNkulunkulu anibusisa ngisaphuthumeza yona siyodibana khona